One day, one day umama nitshela ukuthi Samkero ninoSipho, ngicela nirapha esitolo niyongithengela ihluri yezicathulo, niyayibona? Yashe, mina ngiyayazi. Iphi, Sipho? Irema romjafta bekalungisa ngayo amabhutsu wakhe. Yashe, Msamkelo, yileyo. Asifele siphuthume. Sivele siye rapha esitoro sinobhuti wami uSipho. Sha, Msamkelo, letha imali ngibhadale. Ngimnike uSipho le mali? Yashe, my friend, awusinike ikotlokotlo. Hayi Sipho, yini manje ikotlokotlo, ngoba sizothenga idlu rapha? Yo shem, wena Samkelo, konje uyasalela. Idlu ikotlokotlo, kanti awazi na? Hayi, okay Sipho, ke thenga le kotlokotlo yakho, siyithole le dlu sisesesendleleni. USipho anitshela ukuthi Samkelo shem, yazi ngineplani. Uneplanirani manje, Sipho? Samkelo shem, uyafuna ukubona umagic? Ya Sipho, nikhombe ro magic roy. USipho avele athathe le dlu, ayithele eplastikini, ayidonse ngomlomo, ayidonse ngomlomo, ayidonse ngomlomo, makaceda athi: Ya shem, Samkelo, if ufuna ukubona lo magic ne, yenza lento le engiyenzile. Nivele nithathe le dlu, niyidonse ngomlomo, niyidonse nomlomo, ngiyidonse ngomlomo, sibuyele endlini. Manifika lapha endlini, umama anibuza ukuthi: "Samkelo, niyitholile mara le dlu? Yazi nihambe isikhathi lesi eside ninoSipho." Yo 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 yo, ah. Mama, sowukhuluma kanjani rapha empilweni? Uyaphilisa kahle mara rapha empilweni? Samkelo, ngiphila kahle. Ngiphi idlu? Iphi idlu? Iphi idlu, Samkelo? Yo mama, wena sowukhuluma ngathi uyigundwane rapha empilweni, awusaphilisi kahle. Nivele nahleka ilanga lonke lapha endlini, kwazi ukuthi le dlu yakaSipho leyanibhemise yona yiyo le nidakile.